Kulezi nsuku kukhulunywa ngapha nangapha ngoLuve Dubazane otshontshelwe uShuni. Lo mculi kuyaziwa ukuthi ingoma enayo iba yihithi, ingakho namaciko amaningi ethanda ukusebenza naye ngoba ayazi ukuthi uLuve Dubazane akalenzi iphutha, ingoma uyenza ibe mnandi ngalo Shuni wakhe. Kunomlandeli kamaskandi ophakamise iphuzu lokuthi uLuve phela naye kumele abuye anqabe ngoba manje sengathi kuyimpoqo ukuthi ingoma nengoma kumele kube naye. Ingoma zigcine sengathi manje ziyafana ngenxa kaShuni kaLuve omnandi. Manje sokuyimpoqo ukuthi mawumculo lokhu featureisha uLuve. Luve nawe ukunqabe nje ngelilodi lakho ukunqabe ngoba le ngoma seyicishe ifana sokuyinto eyodwa manje seyizwala ngendlela eyodwa. Baculi senibaningi yazi abaculi sebebaningi ukudlula abalandeli. Sebebaningi nje kakhulu. Manje uba ungathenga mhlawumbe ama-CD yawo 500,000 nabo ukuthi ngenisupporteke ngendlela enibaningi ngayo. Hayi senibaningi kakhulu bafuni. Wena-ke uthini ngalo mbono walensizwa? Ngabe lensizwa iqinisile noma iyayilahla? Ake uphawule sizwe uvo lakho.